Namuhla ntambama kusukela ngo6 kuya ku8 kuyi Tuesday ezomndeni noThokozane inaye incwadi esisobe siyifunda. Sawubona Thokozane, ngicela ufunde inkinga yami ku live wakho ka TikTok. Ngiyadinga iluleko zabantu. Ngishadile, nginengane eyodwa nomyeni. Ingane izohlanganisa 3 years kulonyaka. Izolo umyeni wami ubuye anganeme emsebenzini. Wangiphonsa ngencwadi ayithole kwa HR. Wathi ake ngifunde lo mbhedo atshelwa wona emsebenzini. Nangiyifunda lencwadi ngabona ukuthi uHR ufuna ukwazi ukuthi kungani ingane yakhe ithola iSASSA Child Grant kube ehola ngaphezulu kwa 30,000 rands per month futhi asebenzela uhulumeni. Ngithe ngisayifunda leyo ncwadi wathi uyezwa bathini bayangidakela. Akase ayithole iChild Grant unanazi asho umntwana wethu. Lavele lathi bibi uvalo kumina. Phela ngayibhalisa imali kaSASSA iChild Grant ngamfihlela umyeni wami. Ngacala ukuyitamuza ingane isesena 3 months. Uma umyeni wami angathola ukuthi bengithola imali yeSASSA Child Grant ngingamtsheli sonke lesikhathi uzongishiya futhi kungenzeka lahlekelwe ngumsebenzi ngoba lento sebayitholile ka HR Salaries Department. Ngenze njani? Ngicela ningisize. Izeluleko zenu zibaluleke kakhulu. Kube mnandi izolo sikhuluma kwezothando ngenye topic namuhla kuseseyilanga. Ake sidle lamathambo engcondo sihlangane from 6 to 8 ngama Tuesday lapho sikhuluma khona ezomndeni ecake abantu baphumela ubala. Kanti ungakhohlwa kule platform ezomndeni ezothando noThokozane Dladla everyday from 6 to 8. Siyakunika iplatform ukuthi nawe ugalele kanti uhlomule kuma advices abantu. Inkinga tayo lapha ya isuke eflatini ibuyele lapha endlini. Yeah. Because njoba iseflatini ayazi ukuthi kuyenzakalani lapha kwayo. And usisi ukukhuluma uqinisile. Maybe le ndoda leya incikisiwe kule yandlu leya indlu vele ngathi yomfazi. The way izinto zenzeka ngakhona. Because ngeke ngifike kumyeni wami ngithi Mxolisi kuza ex yami la izolala la ubaba umntwana. Akukho right lo. Ku wrong. And then nayo indoda in future yekela ukukhuluma indaba zakho nabantu bakini. Because manje iziwa iphakelwa. So khuluma sikhulume la yena uyazi ukuthi ufilani ngalomuntu wakhe. Bazoxolelana kube right ifamily ngeke iphinde accept le ntombazana. Bazombona ngale lihlo leli ambeke ngalo lapha kubo. Okay. Ngozwa kahle. Busi Sweet Masho akho okugcina